Bese kuyikhathi ke qala ukuthi ke vula case number nani bese submita zonke lezo zinto, then the investigation bakutshela ukuthi izothatha 9 weeks. Can you imagine 9 weeks ukuthi isikhathi esingakanani? Oh my soul. And we run a business like business engirun now, like I spend like 40,000 a day for diesel itself, depending ukuthi project inkulu kangakanani. So akuyona chatha exercise elula. And futhi ke into phela umsebenzi ngeke uzokwazi ukuthi ume ngenxa nakho wena kunenkinga elokhuzaneni enkampanini. Kumele umsebenzi ukuthi uqhubeke. Yes, kumele ukuthi umsebenzi uqhubeke because i-client angeke lize likuzwele ngalezo zimo ezifana nalezo. And nebank bakutshela ukuthi this process involve abantu abathize, therefore that's why izothatha 9 weeks. Yes. 2 months lo moyo engcwele. Yo kwaze kwanzima. Engicabanga ukuthi futhi wengubane akwena wedwa mhlambe obhekene nalenkinga abaningi abantu abayithola bekulenkinga enjengani. Mthatha I think laba abantu abenza lobugebengu ngizocela uphuma kancane esihlokweni. Ngihlezi ngiwarisheka mangifike eGoli kunabantu abahlezi benemali kodwa bangasebenzi, but nje bahlezi benemali. Ngihlezi ngizibuza ukuthi because as umuntu osebhizinisini ngiyaba broke ngingabi nayo imali. Usoma business onjani ohlezi enemali? Akavaleki. Kodwa simazi ukuthi uvuka yiphi. Simazi ukuthi uvuka yiphi. So ingwarishe leyo nto, and ngithe mangikhuluma nomama ngathi mina no, I think yibo labantu abasishaya ezimali. Because chatha kunzima ukuthi athi umuntu cela ungithengele imoto, usuku umhamba umthengele imoto same time when you don't hesitate awukwazi ukusho ukuthi no anginayo imali okwamanje business isakwi kwi-traf noma kwi-peak when yakhe business ihlezi kwi-peak. And futhi kushuthi abafundelile zona lezi zinto njengoba uzothi wena no-IT wakhe nayo wena IT wa nabo futhi mhlawumbe abayifundelile bona mhlambe kwazi bani. Because I mean kuzothatha ubuchule omnjani ukuthi akwazi ukuthi email ngaphambi ukuthi ifike kuwena kumele iqale idlule kubona. Kushuthi abantu abayifundelile kushuthi nayo khona le into engishoyo. Nobugebengu obujulile kakhulu. Mhlambe okunye engakucela kosoma business bakithi abamnyama, because chatha siyazama ukuba professional ngendlela ezizama ngayo. Uyabona mawukhuluma nosoma business athi umuntu ngicela ungiphi email, ubobona email mysit.co.za ubona ukuthi hayi uyasebenza lo muntu akasaya nabo yabo Yahoo o Gmail, yabo ukuthi usenama emails akhe a professional. Noma extendele email uyabona uthola ine signature lapha phansi, uyabona ukuthi no icompany esithe ukuthi thuthu. Enye into engidiscoverile ukuthi masenda ama emails, let's say chatha usoma business uzosendela email, ungawafaki lamagama ngoba kuthiwa kwi-server yabo labantu abasenza lento kunamagama apopper in as soon as kupopper igama elithi invoice or payment. Bese beyibamba fast ukuthi okay uchatha uzokhokhela ungubane within few days. So ke kushuthi ke asim highlight ukuthi once uchatha sethi please find an invoice, please forward me a proof of payment, then we know ukuthi kune invoice azoyisenda uchatha. As soon as they send rather chatha ungamane usende nje i-email uthi hayi ngubane please find the attached as discussed. We understand. Ukuze ngavelela igama abazobamba ngalo ngale. Yes, banamagama nje akuyiwona make what proof of payment, what invoice. Bayazi ukuthi okay lawo magama azopopper in, then sebeyazi ukuthi because we are doing big transactions. Like we when mhlambe chatha kuthi ungisapply ngodiesel ngikhokhela mhlambe I pay like 350,000 for like 15,000 liters. We understand leon. So that's a lot of money. Imali esizikhokha masikhokhela ama-suppliers ethu noma ama-client ethu, it's big amount. Zibuze ukuthi ke njengoba behlale beshisa benemali kangaka bashaya abantu abangaki ngosuku. Yes, that's where inkinga chatha lapho, because ake ngithi nje uzoshaya abantu abawu-30 ngenyanga yodwa 20,000. I mean ngosuku olodwa 20,000 umuntu eyedwa. Sure. Leyo nto leyo chatha imalini akayenza ngale. Kwenza imali kakhulu. Lalela sike sizwe nabanye ukuthi mhlawumbe uhamba uyo invest